Inkosana umuntu ozalwa yintombi nto. Ukuthi lo ntombi nto imzali isemshadweni noma ngaphandle komshado, it does not make any difference. Kumele kube ingane yomfana yokuqala ezalwa yintombi nto esibongweni esithize, then lo ngane automatically iba yinkosana. Abantu banama definitions ahlukahlukene. Abanye bathi no, kumele izalwe intombi nto isemshadweni intombi nto. So ngifisa ukuthi ngikuprove lokho ukuthi into engekho leyo. Lento yokuthi kumele ukuthi ibe semshadweni kusuke kuyimndeni nje esuke ikhosi division, kusuke kuyimndeni nje esuke imeya lo munye noma imbukela phansi. Into engekho nje lo, ngizokuprova lokho. Number 1, yabona, if inkosana sithe kumele izalwe intombi nto, ake sithi nasi isibonelo zu2 ingane, right? Leyo yokuqala izalwa entombini, izalwa intombi nto, okusho ukuthi uyise usalelwe ukuthi akhokhe inkomo kamama. Bese kuzoba khona yosibili indodana. Leyo sibili indodana encane izalwa intombi nto izalele emshadweni. Ngifuna ukuyiprova lento leyo ukuthi it's not about ukuthi uzalele emshadweni, kodwa into ebalekile ukuthi ubani owokuqala owazalwa kokuqala ezalwa intombi nto. Now akamakhosana awu2, eyodwa izalwa intombi nto izalele emshadweni. Le izalele emshadweni incane. Nansi enye inkosana ngala izalwa intombi nto kodwa ayizalelwanga emshadweni, right? So labantu bobabili bana 1-1, bobabili bazalwa yintombi, right? Bese ukuthi lo owesibili ozalelwe emshadweni usena 2 ngenxa yokuthi uzalelwe emshadweni, so unama advantage amangaki awu2. Uzalwa intombi nto imzalelwe emshadweni, right? Ake sihlaziye umshado. Yini inhloso yomshado? Yini into ebaluleke kakhulu emshadweni? What is the purpose of umshado ehamba phambili besides lawa amanye ukuthi ninathandana? Yini inhloso yomshado? Inhloso yomshado ukwandisa umndeni ngendlela eqondile, okusho ukuthi kusuke kuyiprocess yokuthi izingane zakho zizalelwe kephi? Kini, zibizwe kini, right? So umshado uyi right of way ukuthi ingane ezozalwa izalelwe kephi? Kubo. So nansi ingane ezalelwe ngaphandle, uma uyise efika eyoyihlawula akhipha wonke ama damages, bese ayilobola ukuthi ithathe isibongo sakhe, bese iyakhishwa komalume, bese izobikwa emsamu. Naleyo ndlela kusayi i right of way ukuthi ingane ingene esibongweni. Zu2 indlela zokungena esibongweni kwengane oyizalayo. It's through umshado and it's through ukuthi uhambe uyihlawula, right? So if uyiseke efika ehlawula inkosana, ehlawula ingane ezalwe ngaphandle, leyo ngane isiyafana nengane ezalwe emshadweni, because zombili seyiphethwe emsamu wale ekhaya. Inhloso yomshado kokuyini? Kokuthi ingane iphathwe emsamu wale ekhaya. Naleyo oyizalele ngaphandle, uma usihlawulile wayibusela esibongweni sakhe, isiyafana nengane ezalelwe emshadweni. So njengamanje u2-2, lo omunye ozalelwe emshadweni wazalwa intombi nto wazalelwe emshadweni, lo ozalelwe ngaphandle wazalwa intombi nto wabe seyahlawula, which substitute amalobolo, which substitute umshado njalo, sorry, which is equal to umshado. Akanye manje ngiyazwakala yini? So njengamanje u2-2, yini ke ezokwenza, yini ke ezohlukanisa inhloko nesixhanti? Into ezohlukanisa inhloko nesixhanti ukuthi ubanike owazalwa kuqala. So inkosana it's determined by ukuthi ubani ozalwe kuqala. Ukuthi uzalwe emshadweni noma akazalwa ngemshadweni, it doesn't make a difference or a big deal. Ake ngenze example. Isilo samabandla uShaka akazalelwa ngemshadweni and babemnyuka kubo kuthiwani akazalelwanga emshadweni, including uyise kuthiwa akazalelwanga emshadweni. Umuntu owayekhonjiwe ukuthi akabe inkosi ubani? uSigujana.
yindaba ngoba kwakuthiwa uzalelwe emshadweni. Ubani wagcina ebe inkosi? uShaka iLembe, elagcina lingabi inkosi kuphela kodwa laba isilo samabandla. Bona laba ababelinyuka babe sebethi inkosi yamakhosi. uShaka kwakuyena oqala wokuzalwa inkosi usenza ngakhona. Kodwa abantu kodwa imindeni ngoba imindeni nakho lokho ukuthi divideane, ithi abasemshadweni labo bangcono or laba abasemshadweni bazole intombi emshadweni. Lot it doesn't make any difference. Ngoba uShaka wagcina ebuyela esibongweni sakhe. Wagcina ethatha ubukhosi okwakuvele kubukhosi bakhe ngoba kwakuyena vele inkosana. Ukuthi umuntu uzalelwe emshadweni it doesn't make any difference. So abantu kumele bayikhiphe ekhaya indaba yomshado. Indaba yomshado ayisho lutho. Ubani ozalwe kuqala ezalwa intombi nto. Izinto eziwu2 lezo ezicrucial ukuthi zidetermine into inkosana. Futhi ngiye ngibezwe abanye bethi sometimes kuyacount ukuthi uzalwa kiphi indlu. Ake sithi nangubaba unamakhosikazi awu2. Khona uNdlunkulu, unkosikazi wokuqala nonkosikazi wesibili. Sikhona istory sake saba kanjalo la khona indoda eyinamakhosikazi awu2. Right? Kwathi inkosikazi wokuqala engayithola ingane. Kwase kwaphoqa ukuthi le nkosi ayiganwe omunye unkosikazi wesibili. Wathi le nkosikazi wesibili mefika wafika wayithola ingane yomfana. Kuthe ngaphela ngisho 10 months unkosikazi wokuqala wabesethola ingane naye wakhulelwa naye wazala umfana naye. Now there was a big debate ukuthi who is gonna be inkosana. Ingane yenkosikazi wokuqala ayizale eyintombi noma ingane yenkosikazi wesibili okuyena eyokuqala eyazalwa. There was a big debate and lapho kwagcina inkosi kuba yilo owazalwa unkosikazi wesibili. So it's not about ukuthi uzalwa kiphi indlu, it's not about ukuthi mhlambe uzalelwe emshadweni, it's about ukuthi iyiphi ingane yokuqala yomfana eyazalwa intombi nto. Ukuthi izalelwe kuphi ngaphandle komshado noma endlini enkulu noma endlini encane, it doesn't make any difference. Ubani owazalwa kuqala ezalwa intombi nto? Inkosana ke leyo. Siyabonga kakhulu.